Maqingwane ndaba ezitha kina le problem. Uyandiscriminate. Nasi nna Mozulu ke Mopedi ene ke Motebele. A kere a se nnete gore direto tša rena di ka Sezulu. A se nnete gore everything ke Mazulu. Zulus le ka ba ile gore le ba bantši ka number. But it's not true gore le di boza tsa maboza. Di boza tsa maboza, di boza tsa maboza. Lutho, di boza tsa maboza mana makunama mashi imapha amaculi nocula. Makunama mashi mhlawumbe ngale. Okay. Improve that thing. Maybe it shows gore you are the ones who are always fighting. No. Tina we are decent. You are the one entering. Tina we decent. Tina fundile. Tseba nna be ke no nagana gore every Zulu household in Mvubu. Mama Timpi ifele le phomele albuzo kuthulwane kulwenani nje. Imagine angithi phela hamsana naye yina awulifangani ke iqoyi. Awasekho baba bakhanda. Akhona imhleni adayisa. Khanga ngizothenga. Nakho. Kodwa ngifuna uku-extra la. Manje unesikhathi ngane. So baba unazo ikin do you have? No, debajo. What's going? Vule emnyango sishaya amashoshoshozela vula ngongo vule emnyango sishaya amashoshoshozela vula ngongo vule emnyango sishaya amashoshoshozela vula ngongo vule emnyango sishaya amashoshoshozela hula ngongo hula emnyango sishaya abashoshozela hula uyayivumela impi uyayivumela impi uyayivumela wena wandlovu bayede nkomo onyane amakosa waso onyane kanda ubanonga tendiphume onyane amakosa waso onyane kanda ubanonga tendiphume ubanonga tendiphume Nina benkashana ngamenza buso umnazama efa eke nina bephashela phoma esiqini kade bekuvalele unesibindi emthele zokukhuthaza umntakandaba ngokuthuka bemcofula bethu uzwelithini akubusa akubankosi bamgcoba ngabufile empepho singamazulu sikwaZulu
singaba seningizimu Afrika nasi namuzulu sikantebala maqinqwane yebo cha uyithina wena wadla amatha kwaZulu musani awazi amatha kwaZulu manje uyangi-expose yini Sinengalela kakhulu sibalumukele kakhulu ke kwi-Big Nation podcast elapha noma kanjani ke lapha ke under iMacG network and chill yini lento le network and chill podcast MacG mfana wami usibizile lapho sihlangana sibe njengezimvu sihlanganeke manje MacG lapha ku network and chill podcast siyabonga kakhulu esihlangene lapha nganza kwethu okubaleke kunakho konke ukumukela eke isizwe sonke saseningizimu Afrika nenhlanga ezahlukahlukene njoba sishutha le podcast nje sila kwaZulu siyazi ukuthi uZulu uyagula siyazi ukuthi izimo ziningi eningizimu Afrika siyazi ukuzamazama okukhona eke ezweni lakithi eke lama illegal immigrants impi ke kayilula impi ayibanjelwe meeting ngoba iZulu City impi yosongo kayilwi futhi impi eke ayihlangani eke ihlukane eke ibonakala nje isilwa ngakho ke igama lethi ke impi lo ibalekile ukuthi sicacise ukuthi ukulwela nokuzabalazela ubuwena does not mean offense to any tribe and to anyone ukuthi thina sibaningi by rule of law by the weight democracy kufanele ngabe vele imajority abantu abaseparlament amaZulu ngoba sibaningi okudlula wonke umuntu futhi sine influence enkulu angaze ngibone mina amaculo omzabalazo ezinye izizwe mhlamba khona asiwazi asinankinga nabanye ama tribes kodwa bonke abantu ngisho in their homeland they sing our slogans they sing in Zulu they also praises their democracy amandla in Zulu. So we must not be oppressed. We must never be prohibited to be who we are. We are the Zulu kingdom, the biggest kingdom in Africa and the second biggest in the world. The whole world, the whole planet Earth, the whole world that occupies more than 7 billion people on the planet Earth. So it shows you who we are. And we have made it happen. Today, we are celebrating where the responsible government and the organized government of their own came and to get their garbage here in South Africa. More than 1,000 Ghanaians that were here, they are now perishing in this country. That shows that we are not a walk in a park. As someone said, we will reparate this country. Reparation is not an overnight thing. It's a process. You thought you knew. You thought you know what you are doing. You thought you are on your own. But you never know that we are here, just behind you and watching you, Mafinyila. Now we have taken over. We are going to reparate this country. Liking it or not, we are in charge. Bayate! Wela watofu! Nangoge! Nangoge! Oh nango! Oh nango! Nangoge! Nangoge! Oh nango! Oh nango! As the frontliners of the army, that is going to make sure that all illegal immigrants in this country are getting perished. Ingakho ngimema abafowethu nginabafowethu lapha nginomfowethu Zoso nginobaba uNgubane wosomabhizinisi wakithi nginodadewethu Teboho ngicela bezethule nganza kwethu bese siqala umshikashika wokululeka nokufundisa isizwe sawuphunga namageba ukuthi impiphi kephi manje. Pele ke dumedisha maqingwane ndaba ezitha ke na le problem. Uyandiscriminate. Nasi nna moZulu ke Mopedi ene ke Motebele.
a kere a se nnete gore direto tša rena di ka Sezulu a se nnete gore everything ke mazulu ke feel ka re in as much as le re le lwanto ya lena ya much too much mar le ska lebala gore le rena other tribes re ba mo South Africa. For example, rena le dithakazelo tša rena jale ka ge ke bolela ke re ke setlogolo sa Matebele Makonkwana a hloka go mo ja motho ba re Matebele se magoa se tla le bisigam foroko. It does not mean gore a re theti ka di languages tša rena. I just feel like to a certain extent Zulus are very ignorant, and not all of them. You know, you talk to a Zulu person, you meet a Zulu guy maybe at the airport or wherever. Actually, I met someone today. And oh, yes, you're interested. Are you from Northwest? Like, I'm bothered gore ko skolong ko primary school be ba sa le ruti gore okay, most of the Tswana se ba ko Northwest, most of the Sotho se ke ba ko Free State, because rena ke ntho e leng gore re rutilwe re sa le ko primary school. So it's not true. Zulus le ka ba ile gore le ba bantši ka number, but it's not true gore le di boza tsa maboza. Di boza tsa maboza, di boza tsa maboza. Hey, Lutho, di boza tsa maboza. Mana sing one devotional song with another language, expect Zulu. No, I just can't think of it at the moment. Yes, but you see? Like it's not even about liberation song. Maybe praise one slogan. Mane ya magna mamashi nizi imapha amaculi nocula. Magna mamashi mhlawumbe ngale. Okay, ke tla go botša. It's just that I can't think of the but like wait. Improve that thing. Maybe it shows who you are the ones who are always fighting. No, we are decent. You are the ones who because Ramaphosa o tswa kae? Yeah. O tswa Limpopo. Yeah. Ke Movenda o tswa kae? Limpopo. So then let's do let's vend a lot of electronic. We national anthem. I'm not an artist, so I can't think of this. It's an old insult. No. My point is we can't base this on a song. I can't think of a song right now because I'm not an artist. But the point is, okay, solve the problem, please. Yes, ubuyaphi uPresident Cyril Ramaphosa, ubuyaphi uMatthews Phosa, ubuyaphi uMakhazi, ubuyaphi uHlompokekana, he's from my hood, ubuyaphi uTebogo Mahlayela, ubuyaphi uJulius Malema. I mean, he's one of the most influential political figures. I'm sorry, Mungano, I'm sorry, but he is the most influential. But point is, I have a problem, Mazulu, I am boss. And right now, Mazulu, I am boss. Mazulu act as if now I don't exist here. And I love you guys, but it is not true. You might be a lot in terms of your population. Yes, you've got the majority, right? And democracy ruled by majority. The 60% of parliament of South Africa should be Zulus. Is our president Zulu? Yes or no? It's because of the political system within the African National Congress. Who voted for him? Was President Nelson Mandela, the late former President Nelson Mandela, Zulu? Was the former president Thabo Mbeki Zulu? So my point here is, let's not tribalize this. No, we are not tribalizing. A lot of criticism. Can we all speak about tribalism? Yes. So that we can get all our point together, so that we can respect each other. Because once you try to ignore this thing of tribalism, is where you are being most tribalized more than someone. Because once you get sensitive in tribalism, because we are left alone, the Zulu nation, because we are not a tribe, by the way. We are a nation. You are all tribes. Because even I want to figure taxi rank, ne? Ufigo uti thobela papa le kae
angizwa mina lento ikhuluma Yebo, ezakithi angizwa mina lento ikhuluma papa ke re ke gopela di taxi tsa go ya breed di gopela why lena le ngafundi kulena amanye languages then you are tribalist mina ngiyasikhuluma hlawulela bulela ithi hello ngosazana zamataya yabo nje ngiyashaya phela izindebe mina I'm willing to learn amanye ama languages yabo shakarama thota. My point is, I really don't want to talk much. I really don't want to talk much about much too much, ne? But maybe it feels like it's a tribal thing because ngisho mali hamba gqoka isiZulu senu liqulisa isiZulu. So maybe in as much as other tribes want to join, but they can't join. Tribalist. Okay, ngicela liqoliseni kimina ke. Just say you are not tribalist. Lisithanda sonke sama South Africa, then we can continue. So you are not tribalist. We will remind you you are not tribalist. Okay. And what you are fighting for, does the government of Ghana crazy for doing what they're doing? No, I'm not talking about that. I'm talking about the introduction. Remember, I'm on the show right now. And introduction, Amazulu. Yes. We are the majority. We love ourselves. We can allow you. We will follow you, sing your song, and sing your praises. Ngeke lingizwe. No, yeah. That shows who is we in are charge. Not tribalist. We know Zulu. Like ask everyone. All tribes they can speak Zulu. But as kulumeni as kulumeni le nokuthi why? Kiriya taxi rank. Niyabesaba na. Asibesaba. Siyabafu. Mana usho ngesiphethu leyo nto leyo. Liyabachaba na. Aribachaba. Liyabanyaka. Okay. Liyabachaba na. Aribachabi. Riyabanyaka. Shono. Sibone nempi siyamashakara. Mana Amanda. Matla. Aruna. Okay, mana. Sure. Kunye. Yebo. The thing is, I kiri. Songoba. Simu. Silibunye. Songoba. Ritlofenya. Silibunye. Rile kamuka. Rile ti. Kodi namadayimana alahlile kulezweni. Yonke into eni science is two sided. Yeah, ndabezitha mana kubeka ubingelele cha. Hayi asibukele nangubaba uMpofu. Hayi ngisuma nokubingelela kakhulu ezweni lapho ngadomageba ungubani okhulumayo induna yasemkhambathini ngithi salute. Yeah. Sabonga kakhulu Mpofu sikumimile lapha ngihamba noThethe wethu Tebogo nomfowethu ngapha iqhawe. Hayi usubingelela ngendlela. Bakubona nje. Akekho umuntu ongahlula umuntu ongagezi. Ufuna azabingelela yimina lo hayi nathi ngitribalist Tebogo nathi tribalist ngibona kwa TikTok baJerizozo wena wosatlhapeng batsha omongwe ba muri ka filthanyana yabona manje uyangitribalist mayithiwa ngigezile ngibe ngigezile yabo lolu ugodo lwagcineni ni Bafowethu kuyabingelela ngekani baye ngomtsizo kuyabingelela bafowethu igama lami nguZoso i-podcast iBinga Nation makji network and chill podcast kuyiqola into ezibonekelayo kodwa subscribe bafowethu like and comment and share this this podcast abasubscribe so besifake ukuthi sishaye imiliyoni singamabhengala so ndabezitha mhlawumbe nje ngaphandle unakhunja bengicela qhawela kithi uchaze nje inakhunjana because uhleli ukuveza ukuthi eZulu Nation singabantu mhlawumbe singabantu besibili
mhlambe obuningi noma mhlambe angicela nje uchaze lokho mhlambe uchazele ababukeli mina mfethu irole yami engidlalayo la ngiyabuza mfethu ngoba angikho ndawo I'm not tribalist I'm not umuntu ochazayo angichazi lutho nanga umuntu nanga umgodla esobe siwufaka ngemibuzo mhlambe ke nabanye so iyona into yami engiyenzayo so khawula impumelelo ngochatho la ukubalekile kanjani ukuthi lapha njengoba sibingelelisa umbomvu nje umbomvu insizwa udlozi okuyiyona ekuyiyona umuntu onemvunulo eningi kakhulu unebhizinisi amaningi ahlukahlukene emakhumbini khona uzoyichaza nasekwamanye amabhizinisi khona kodwa futhi insizwa ekwazi ukunikela ngemvunulo yoyisemkhulu ekuthenini empini esilwayo wathi macingwana asikwazi ukuthi mongameli singasisale nathi ekuncane esinakho asisondele sebozizonda abazizondayo besigxeka abasigxekayo kodwa njengoba nithi niyeze eThekwini enisuke eGoli enegile imanga siyacela ukuthi sihlangane walenza lelo qiniso umkhumbi wempi kaZulu namabutho kaZulu ngoba siyiwa amabutho abantu abangayikhuluma into abangayazi sabutho okubutho oyedwa osehlangene nabanye nabo bayinto le asuke yiyona ngaleso sikhathi ngakho ke kubalekile ukuthi mfowethu lokho kushoyo Zoso Mfukantombela ukuthi malume uZulu ngokwe kingdomship worldwide unombolo 1 amangisi amangisi uyabona ubukhosi bamangisi ibona ophethe umhlaba wonke jikelele ngisho iAmerica ina more than 250 years yakhululwa from ama-Red Indians kwangena amangisi adla umhlaba wase-United States of America amayedla umhlaba wakhona alwa athe mayelwa elwa nama-Red Indians asuke lapho ayesethola ama-slavery from Africa lawa agcine sebizwa the majority of them they were from the central part of Africa la qhamuka khona Cote d'Ivoire, Sierra Leone, o Nigeria, o Ghana, all this central part of Africa, and because lapana they are also aligned closer to equator, even ngisho ngapha ulokhujana ulwandle ngapha equator there's always summer lapana ubusika kabukho kuhlala kushisa and nama-genes abo awafani nawabantu bangapha eMzansi nabangenhla kweAfrika so those strongest people because yabona into ekhonzwa kakhulu ilanga ishiswa kakhulu ilanga iba more stronger because if you can survive fire it means you can survive anything because fire is more than anything sun is a fire so into eyenzekileke mbuthi ke ngathi sikhathi kutholakala igqila ezidayiswa lapha yabona lento ekuthiwa iBlack Friday eyenzakala namhlanje abantu bajabulela amanyala bajabulela islavery bajabulela history wrong efana nse nehistory yokuthiwa hayi mina ngivalo uluntu olumahlekehlela akungithinta uluntu olumahlekehlela ngoba le nto le kwakuyicala inkosi iboshwe phesheya inkosi emveni kwalokho kushiswa isigodi ngomhla ka4 1879 umhla ka4 July kwashiswa isigodlo sosolundi kwaboshwa inkosi phesheya kwasala indlovukazi kaMsweli kwaphatha isigodlo sobukhosi bakwaZulu uthe after 10 years mayisibuya inkosi ifica ulundi loselwasha solaba mahlikihliki ithe mayiqhamuka ngomkhumbi esikhaleni la kuthiwa khona kusesikhaleni ithe mayiqhamuka ngomkhumbi yathathwa ngamahashi ngengolo zamahashi yasiwa ke olundi esigodlweni sayo mayithi yafika ibona ulundi sinemahlikahlika lathi nithi nisewulundi lolu yakhala inyembezi yathi nisewulundi lolu olumahlikihliki lunje
ikhala minyembezi imangala. Emveni kwalokho ke ngila khona knowledge of the subject. Ngila ekutheni ke ithema ithathology igqila siwaphesheya kwelwandle. Amangisi asebenzisa abantu base-Afrika ukukhanda i-America lethiwa i-United States of America. Ikhanda abayizigqila sebenza emakhishini ubugqila kade baqala bakhula lobo bugqila lobo kuthe that's why ukuthi into eyenzekile laphana u-first president wase-United States of America uGeorge Washington owayithiwa ngayo inhloko dolobha yakhona iwathiwa iWashington DC. Njobe inama 52 states yabona akhona eAmerica. Yonke leyo nto leyo bakwazi acquire their economy through using African people, and then let African people, when they come together and then baphendula ubugqili baba bukhosi, the most famous musicians, the most famous actors are the African American that are stayed in America, that was acquired their forefathers as slavery. But now they are the genius and they are the most powerful actors across the globe. Look at Beyonce, look at Michael Jackson, look at Floyd Mayweather, look at other artists that are performing a very positive R. Kelly. Yes, bonke labo no Eko no Beyonce. Beyonce. Umuphi? Bani? Beyonce. Beyonce. Oh, Beyonce. Yes. Happy birthday, Beyonce. So ke manje ke in conclusion mfowethu kulombuzo wakho ukuthi ke and then automatically mawuthi ubuka United Kingdom, there is a United Kingdom which is a power hub of economy of the globe. If you look at what are they producing, zero. Mina ngagcina ngamakhondom amadulax avela eEngland akho golide lapha kho lutho yonke into bayithatha la amadulax nje abhala ukuthi made in England. Mina ngiyazi le nto mina emveni kwalokho eAmerica umuntu American producerani and he is the founder of USA, is the founder of processing ukudayisa abantu besifazana umzimba. So and then mawuthi uyabuka eAfrica is platinum, gold, everything, anything that you have to do with economy is from Africa. And then all is processed across the globe. So now, and then when they fight against the Zulu regime, eSandlwana, because inko amakhosi akwazi ukulwa awakwazi ukuphela. Njoba ke ngicorrect dadewethu. Awakwazi ukuphela. Umlando umile ukuthi amakhosi akwaZulu abanye they were there by invitations and by support ukuthi ngicela ungilalise la siyashawa, but ukugcina kosuku Zulu nation is the first nation to defeat the British Empire. But we can agree ukuthi it was vele also based on our victory, and also there was a lack of resources supplier from the English, from the British Empire. If you look at Uti, or Chantoni, or Port and Fort, or Peter Maris, bonke behlangene uwaze commander Mamasosha MPS Sandlwana bahlangana ndawonye bengasayithatha imiyalelo eEngland, then automatically all of those people benzani na kwenzeke into eyodwa bagcina labo bantu sebe belekha inhlamvu badutshulwa babulawa amaZulu abanqoba. So and then we become the secondary kingdom in the whole world, because in the African continent British and all white supremacy, they've conquered Africa except KwaZulu. Mbomvu sicela ukwamukela mntaka baba uzethule ukwazi ukuthi ukubeka konke emfowethu njengoba sesibongile okwenzileyo usenzele khona emfowethu uchaze nangomsebenzi wakho mntaka baba.
Ngibonge President wamabhinqa ukuthola ithuba. Iqala ngibonge kakhulu ekutheni sibe nomongameli wamabhinqa ufana nawe ngoba ngaba sikho la sikhona uba wukho. Engathi uNkulunkulu angakugcina mongameli uqhubeke nokuphatha kahle izwe lamabhinqa. Mhlambe ke mina ngumbongisi wakangubane osomabhizinisi omncane ogcile kakhulu ekuboniseni ngemvunulo kaZulu. Ukuthi soZulu sikwazi ukuyigqaja, soZulu sikwazi ukuzazi usobani ngoba kunabafowethu njengamanje uthola ukuthi into yeZulu bayibukela phansi nokuthi baza abantu ukuthi noba ungaba nani, ungaba namabhiliyoni, ungaba nani, kodwa ngeke kuze kushintshe ukuthi uZulu. So umsebenzi esiwenzayo njengamanje ukuthi siqinisekise ukuthi ukuthenga imvunulo akuyona into elula. So ukubolekisa ngemvunulo kulelela kakhulu abafowethu lawa ababhizi ngemsebenzi ababa ngaleso sikhathi ukuthi basebenzise imvunulo. So uthi uZulu uhlezi ukwazi ukuphila. Mhlambe ingako sacabanga ukuthi asikwazi ukubalekelela bonke abafowethu. Nabanga-understand indaba yokuthi uZulu ubaluleke kangakanani. Ingene kancane kancane kubona lento. Mhlambe ngicela ukuma la. Ngaphekwa lokho mfowethu sicela ukuthi ucacise ukuthi inhloso yakho yokuthi mfowethu ukwazi ukunikela ngemvunulo yakho yonke ngaphekwa 100 ekuthenini umkhumbi wempi kaZulu ufolose lapha emashini eyayiseThekwini ingabe lapho mfowethu ke inhloso yakho kuyini mntaka baba ucacise. Hayi mhlambe inhloso enkulu masohlahla kancane mongameli. Kwesinye isikhathi bathi uNkulunkulu kunento akayibeke kuwena ngoba uthi ukwazi ukusiza abanye abantu. Yebo mfowethu. Okuqala lokho. So into eyenziwa ibaleke kakhulu ukuthi inkinga esibhekene nayo eMzansi sikwazi ukuyisukumela ngayo yonke indlela. Mhlambe ngangikhombisa ukuhlukumezeka enginako ukuthi ekuncane enginakho angikhombisi le nto eyikhombisa ukuthi ngihlukumezeka kangakanani. Uthi uZulu ukwazi ukuthi uyigqaje ubonakala uZulu ukuthi awuphathekile neze kahle njengoba singaphathekile kahle nakancane ngesimo esikhona sabantu bokuhamba abala ngaphakathi abangenayo amaphepha. Yebo. Ra leboga papa. Wa tseba nna be ke no nagana gore every Zulu household inemvunulo. Mara timpi le fele le phome le tshali bulwelwane nje. I swear I didn't know. So I question ya ka gore. That's what I thought. I thought every household mara impi uthi. Okay. Kodwa ngiyaxolisa ukuphazamisa sisiwami kodwa ke imvunulo ndaba ezithu ayifakwa neanda. Njengama ukuthi siyafaka neanda la ke kubona ifake neanda. Hayi mina kodwa mbombo awuphawule lapho ukuthi awusayidudumezeli yes isiphi zasuthi ngafani. Yes isiphi zasuthi ngafani. Wena isinto awusasigcini kahle kahle. Mana okay mana ayibhinqwa neanda. Yeah. Ayibhinqwa neanda. Yes. Alright ayibhinqwa neanda. Inkinga lalela thathu. Yebo. Mfowethu okay lalela sesiyeke kakhulu la yabona mfowethu yabona umuntu indlela aphiwe ngayo yabona uyabona mangathiwa ngiyifakile anda mina maqhamuka bebefaza lapho ngabonakala nje lapha nje sesengigiye nje so abantu bakudala bangaphiwanga bona yabona ndaba ezitha isintu ndaba ezitha sasigcini mana mama ngeke iqoyi yabona mali khona iqoyi angifaki anda imagine angithi phela hambisana naye inakho awulifangani ke iqoyi hambisana naye awasekho baba bakhanda akhona imhleni adayisa ngizolithenga nakho kodwa ngifuna uku-extra la manje unesikhathi ngani hayi bana nangu umuntu osamele uZulu umfazi ogcwele yena umuntu osamele uZulu umfazi omcela akayifaki iandi umfazi ogcwele usithela yonke into umfazi ogcwele usithela yonke into yabona kodwa vele manje mina kodwa yazi vele umfazi ogcwele ndaba ezizabuka phela ngoba vele ilingana vele neqoyi vele kodwa mbombo ayichaze lento ukuthi ngaphela ishintsha kanjani phela ingabe isafakwa inakho njani isibhinqwa ne-under qhawula cha namakhehla nje asakwazi ukwenza amaqoyi mfowethu
Yeah. lawa asasele ngoba awungacashe kwaShemba ukuthi uShemba bafethu wasiza ukuthi abafethu hayi ukuthi abafethu hayi uNkulunkulu uhleze yabona uNkulunkulu unongizwe bakhe nje abahlezi somewhere somehow there must be a life saver somewhere. I don't know how it's happened. Uyazi uZulu oyinkanyezi nje wasuka lapho uthe uZulu mawubonakala ukuthi uyamiza qhamuka umkhumbi kaShemba bafana bakithi ngeke ayasibishayela ehlombo yeah futhi siyamthanda awuiza Shemba ngeke bafethu ngeke bafethu ngeke awusafe uZulu usungafimfa nje umfimfa khona imvunulo ngaba sinayo ngabe imvunulo ayiseke ngabe igqokwe iwena indaba yini igqoke is it like an underwear it's like this thing efaka amabox angithi ukuze ningashayana amaselo ba liyaqhumisa nje mangolishaka sibhakela into engathi ifana nesivalo yabo angithi ivala inakhujana umuthi njengoba unjena nje induku bese ke uyifaka ngathi isivalo bese uzovala uvala yes uvala yes underwear yes angithi yabona umuthi njengoba umuthi kanje so njengoba kuumuthi lo umphansi okay inakhujana ilento le yabo phela mina ngingane phela ngikwazi ukukhuluma izinto yabona so teboko so inakhujana asithi teboko asithi ke inakhunjana le ithe inakhunjana yes so bese uyifaka ke ngathi isivalo bese uvala lempahla la phezulu engathi isiqoko engathi ikhanda yabo uyayibona lento leyo le ngathi ikhanda kuvalwa yona yes kuvalwa le Neveza King yes bengazi ukuthi indaba ezuze ichaza ngani ngoba yena na phela kusayigana ngisho akwazi ukuchaza so angithi yabona then bese kuvalile uyalazi King so baba unazo iking do you have No, demo. That is it. Demo. Bekumele uthi uyabolekisa yini ngeyivalo noma ngamaqoyi yabo. Demo ngithi ngifuna ukubuza lokho. Right. Demo ngithi ngifuna ukubuza lokho. Demo mfethu focus. Focus demo ngithi. Demo awudlali umhlelo uqhawula kithi mhlawumbe ongalenza ngempela lokuthi mhlawumbe nawe ugcine mhlawumbe usuwadayisa mhlawumbe iqoyi ngoba ngeke ukwazi ukutshelekisa ngemvunulo utshelekise neqoyi ngoba inakhunye ngicabanga ukuthi yes ngifuna nanokuthi no size ngeke iqoyi engilisebenzisile likwazi ukusebenza ngoba mhlawumbe ungcola kufani yayizwa lonto futhi into esensitive kakhulu ayifani nemvunulo noma ngathiwa izinqa zakho mfethu ngiyibeka emvunulweni yakho kodwa nami ngaphinda nje ngiyishikishe ngawo ngeke kube nenkinga yabo so mhlawumbe lonto nje chawula kithi hayi ngicathi into ebaleke kakhulu ukuthi omongameli nezinduna nabadidi beyinsizwa bagqugquzela uthi uZulu wonke umuntu abe nalo iqoyi phansi ama-under ngeke futhi kumele ngabe iya-check kahle le endlunkulu kumele ngabe iya-check noma mhlawumbe makunemikhosi yokuthi ubaba awungeni ufake i-under emvunulweni ungeni uyayizwa lolo uyayizwa ndaba ezithalete engishoyo ngona bana uyisibonela esihle zoso kodwa nawe ufuna lo ube uqale ngawe awuqale ngokugeza nje wena zoso uqala lokho emveni kwalokho bese mawuvunula bese nawe ukubonakala nje cha uyageza yebo ngiyabonga akawasebenzisa ama-filter ngiyabonga ngiyaleboga ndade uhle uzozo ngimuhle yabo ayi vele indaba vele ngeke vele ayimukele ukuthi vele akugunyula ama-under ngeke ayimukele leyo yabo nje ngoba umbone nje manje sebaleka manje ubalekele amaqoyi ukuthi uma kunemikhosi umuntu wonke angene egate-ini i-under iphansi ngeke silunga why what's the reason imvunulo ayifakwa ne-under isn't it because into yakudala and ekudala bekusinale di-underwears I think that's the reason to protect the thing, you know. So I don't think it's because inali anything special. I think it's because Kali bekusina di underwears and they're like, let's protect inzalo. I love you too. Inzalo.
inzalo orini Okay. Okay, sibonga kakhulu Mbomvu cha ngana ukuthi siyabonga socela ukuthi mhlambe ushare ama details akho ukuthi mhlambe ke utholakala kanjani eindaweni otholakala kuzona uma ungachaza nje mntaka baba ngoba siyadinga ukuthi ugqugqumezeleni kwethu uZulu especially thina iBhinqa podcast le esikuyona kubalekile ukuthi mfowethu nawe usupporteke in terms of ukuthi uthi uma useseka nathi ezintweni esizenzayo ezokuphila kwezwe nawe futhi usupporteke futhi. Hayi ngibonge mungameli ukuthola ithuba mhlambe inamba engitholakala kuyona if udinga usizo u073 716 kuba u4330 ngiyatholakala eMaritzburg ngiyatholakala eThekwini. Yeah. Mfowethu futhi impela uyabavunulisa impela ngiyibona ubavunulisa umkhwenyana kube sengathi igagu kanti iphansula nje elikhulu lembali. Siyabonga kakhulu baba siyabonga kakhulu thola kithi. Siyabonga ndabezithu president siyabonga. Ay uphumendeni usondela uphumendeni. Atoy Pelela! Why Pelela? Kalapi! Hey boy! Hey boy! How we Kalapi! Hey boy! Hey boy! How watala wa covers? Watala wa covers umba sotaka tayo. Watala wa covers. Hey boy! Washindo, Patasha, Washindo, hey boy, Washindo, Patasha, Washindo, hey boy, Washindo, Joy Pelela, Haukara Paz Kopi, Haukara Paz Sumta, Sanbona Maha, Sanbona Maha, Oh, Kumta, Hey, Sindota, Hey, Simpunga, Hey, Simpunga, Hey, Sinjaba, Hey, Since Sonke, Usulu, Hongara, Hongelo, Manguni, Hongara, Hongela, Homsansi, Hongara, Hongela, Hingoti, Hongaras, Sonkeles, Ambiti, Hongara, Hongelo, Usulu, Hongara, Hongelo, Joy Pelela. Wakashongola tumezulu phezulu eliphezulu wathi ushilo andaba akashongo wathi uyabathi intamazinyane selo wathi phezulu wathi akashongo akashongo phezulu eliphezulu wathi ushilo andaba akashongo uyawathi intamazinyane Sela Agashongo Agashongo Sulel Bes Ate Oshe No Adaba Agashongo Kei Oyawa Tika Masinya Sela Agashongo Agashongo Oh,
Too much. Kiraba, choka, kiraba, jamasa, ipatosa, ipataya, kato, payo, patala, kaya, chopa, tenta mazinyani sila chopo, agashongo henze oshela lo angala agashongo Tenda mazinyane Ay. Wayishintsha lamathulu. Ayi wawahlile lamathulu. Ubutiti. Wawahlile lamathulu. This is my favorite song. Yeah. I don't know what it means, but I always check it out on YouTube. So khona idlozeli vusayo kumina. Like I don't know how to explain it. Hence I always say, guys, hore we are one. A gona gore motho ke mozulu, motho ke mopedi, motho ke eng. Like re ntwe ete batho ba le ba tsebang dilo tja
sedimo ba tlo go botša gore go na le Mondao, go na le Nzunza, go na le Sethunywa. A ke tsebe gore ka language ya rena ba ka ba di bitša jwang, but to be honest guys, are stopping tribalism ye re nto e tee, because nako nngwe o ne gore o theeletša koša ya Sepedi and o le Mozulu ko gore mane e tsoša something mo moyeng wa gago. It shows gore we are one, like we are one nation. Ngiyabonga. Isholo niphatha bafethu lapha lengoma. Isholo niphatha. Ngane yakwethu phuma endlini. Mfowethu tjena isizwe sophunga noMageba senkashana meze yaboza ngumna sangameva. Usengithintile lapho uNkosazana. Ngokuthinteka. Ngempela futhi ubadlulula sinalo. Kodwa kuyiqhatsha kwethu makweqa iziba, kweqa ilwandle, kweqa imfula, kweqa imango, akusho ukucwasa lokho. Mntaka baba ngicela uzethule mntaka baba utshenizwe ubuwena ngoba ubugaggo bakho sibonile, ubushinga bakho sibonile pheke komhlaba. Akafihli umuntu ephethe isihlanga esikhulu esimhlophe esibaniza pheke kwensizwa. Ngiyacela mntaka baba ukuthi mina umsebenzi wami kuswela ngisesokhosini SABC kwakuveza amagagu abonakalayo emfimfitha noma ecindezelwe eindaweni lethizeni. Kodwa ngithi mina ngiyacela abafana bakithi cela ukuhosha lo myaba, uhoshe lo myaba uyozwe ixegele uyosala lo uthwele mayengafuni ukusala ufanele khona lo myaba uyogcina ephethe ibopho zodwa mntaka baba. Sikumukele mntaka baba kwiphinca nation. Siyakhuleka nina besilo, nina benkashana kaMenze yabhunza umladla kaMeva. Siyakhuleka nina Manguni, siyakhuleka. Sibonga ithuba kumongameli wamabhinqa ethubeni akathe usinika lona. Igama lami nguphuma endlini ngiyageza uzinjana zamapostoli ziyamphathaphatha zakhona phesheya kwecili. Uphuma endlini kodwa ngoba sithanda sami ngizolala nawe ngikhiphelana endlini ugeza. Untombi ayisafaka amadilozi athi ayishisa. Untombi zimshayela indingiliza khona emacambini umaxulubeni wamthembu. Untombi imfundo khona emdletsheni. Cha ngizobingelela kuwena Nkosazana ngokukhethelekelo ngoba abantu besimami bona abayinzala abantu sikhona nje ibona. Siyabonga kakhulu ukuthola leli thuba lokuba kanye nawe Ntombi, siyabonga kakhulu. Sidlulise ukubingelela umne wethu lapha uZwaso umvuka Ntombela uMahlobo. Siyakukhuleka kakhulu. Sibingelele Usubingelela ngokukhethekile. Akaqali ngopresident iprotocol. Ngiqale ngakho ukubingelela umongameli wamabhinqa. Ibingelele kade idluliwe ke. Uzozo umuntu yokuhudulwa nje ngendlela. Hayi. Akanayeka ngoba besibhizi. Cha mina ngibingelela kakhulu ngidlulisa ukubonga kakhulu kuwena Ndaba Ezitha ngokuba khona komuntu ofana nawe kulelizwe lakithi umzansi wonke nje ngoba awukhethi balala umuntu ngikubona uhambela wonke amazwe akhona ngaphansi kwalelizwe lakithi lase South Africa ufika utakula abantu abakulezo ndawo lezo abakithi bonke ke labo bantu ukuthi mhlawumbe umlando kusafanele siwuphenye kakhulu Ndaba Ezitha ngoba uShaka wayekade enamaqhawa emaningi kakhulu khona umuntu ngwalapha wayekade ehamba no okwamashobana wayekade ehamba nesilo uShaka akashayeki wathi lapho khona esenqobile umashobana wabona umhlambi omningi kakhulu wabona ukuthi hayi engathi sengisebenze kakhulu ngisebenzela lenkunzi wasethatha iview lakho wakudlana lo wathi uhamba nazo zonke lezo nkomo wasethi kubona hambani niyokhuluma ulimi lokuthi benganizwa ingakho ke singezokwazi ukulifunda ulimi lakho sisi ngoba kwathiwa akukhulunywa ulimi thina esikwazi ukuluzwa hayi ngoba singathanda ukulifunda kusemzimbeni yethu kuyinature kuthina Bathi reason beyini ingoba umhlambo wenkomo wawumningi kakhulu kaMashobana wayekade sewuwinile amandla akhe ayicishe lingane nesilo uShaka ngokwamandla ngoba kwabafana ababekhula ndawonye belingana ngokwamandla uma ngabe nikhula ke nizinto bese bawuzwithe babe kanjena. yebo uma ngabe nikhula usuke nwazi wonke amandla kodwa kube ukuthi ke na uShaka wayekade ezalwa endlinkulu ngokwehlalo sakhe sasimvuna ukuthi abangamele noma ngabe kuthiwa babemxosha kodwa ngokwamandla akhe okuzaleka kwakhe
kwakufanele abangamele waseyabona kumashobana uthi no sengisebenze kakhulu ngisebenzela leli iqhawe asambeni nebutho lami wathi ufuna ukubuyela emuva akabuyele emuva thina sesiyahamba wahamba nenkomo zakhe zonke wayosithela le wasebayitshela ukuthi njengamanje khulumani into abangeke beyizwe mabe kwenzeka befika bethi ayakubona lapha iyazwakala watseba go bolela taba ya gore re bolele polelo e leng gore ba ka sekwe nna ke nyaka go boela morago mola diretong tša rena ithakazelo watseba I always say gore direto tša rena di na le something e leng gore di a etsosha mo go rena. What is the importance ya ithakazelo zethu? Because nna ge ke thoma ke itheta ke re ke setlogolo sa Matebele makonkwana hloka kgomo ja motho di gumurwetla wa bo tibudiatlo wa bo mavulaga to gena o bulela ntlo le swele a se mohlolo bo bua bo serita morwa mahlela di mosotho a se botho. Basically what I'm saying is thakazelo sam basically what I'm saying ko gore ngivula ngeke ngene ngisho ukuthi inkani leyo. So I always say ithakazelo they are confident. Ntlo le kana to ungitshela yona 15 years ago utaqibula balaka Ongazo ukuthi ngithini phela mina ngithi chaza namhlanje yayizwa ngithini ngithi umlungu akere ke setlogolo sa Matebele makonkwana a hloka kgomo ja motho amande ngisho ukuthi sa Matebele masingatholi inkomo sisomayela lapha yayizwa ukuthi is a confident booster sithi futhi siyaqhubeka sithi ke Letebele lekonkwana la hloka kgomo ja motho akere bese ngiyathubeka ngithi ge sidlalibisi gamforoko Madebele semagwa sidlalibisi gamforoko basically means gore si ubisi you know milk right thina Matebele sudla ngomforoko is that possible? No. Ishukuthini we are a rebri hence ngithi ithakazelo they are a confidence booster. Someone asked me ukuthi why is it that amakhosi makafika bayathakazelwa ngathi kuse kubitshwa bathi mana mana nithi anifi niyahlokomela nini arifi sithi le Debela lisumela imali ke likasumela Masumela mali liyafa. So it means ukuthi thina Matebele asicamba manga masikhuluma amanga siyashona. Hawu ithi labo phela namanga kabi nina ayikho lento namanga hence ngithi lento yethakazelo abantu abayizwisisi kahle. Ithakazelo is ukuvusa bobaba omkhulu abahamba nawo usidlozi. Isithakazelo i confidence booster for myself and I know for everyone else. So inkosi ngeke ifike khoshika sifihli irege isipela honorutu mela thakazela ukuthi lona wayenzani ithakazelo ziyakhuluma ithakazelo ziyakhuluma. Tebogo ya uchathile namhlanje ngane yakwethu phuma endlini uphuma endlini dadewethu Tebogo insizwe iqhamuka le ba nebuyibona nje izinto eyodwa nomfazi ogcwele ziyaphila so uzulu sonkana njengoba kuthiwa uzulu lonke lo and then qhamuka kwesakamthetho and la kwesakamthetho kuna namakhosi neinduna nabadidiyeli bese kuzoba nebizo kuthiwa iMthetho Warriors phumendeni sazonibiza ninodwa nje ezimthetho Warriors because ningabanye babantu abasikwazi ukugqomezela induna umfowethu Mdletshe udlula bebhejile laphana insizwa laphana ezinye wosikhuni bani yabo kodwa babalekile kakhulu bonke ngendlela enikwazi ukuthi maniya endaweni idiscipline nebutho neorder manje endaweni ibalekile. Ngicela uchaze nje ngobunina bunje babunjalo nediscipline nayo nanokuthi mfowethu njoba mfowethu nawe ungena emkhakheni la esikubona khona usululeka amajongo sihamba nawo nophaka lomthakathi eGongweni siya endaweni ezithize nawe njengoba usulapha nje manje usuhambileke manje empumeleni. Ngiyacela ukuthi isizwe sakini mfowethu kwesakamthetho sibe proud ngawe usulinxusa la khona mfowethu ngicela ukuthi nawe mfowethu noma kuthiwa fanele ngikhuleke endoneni yethu umfowethu uMdletshe umdidiyeli ngiphinde ngikhuleke nasenkosini ngizokhuleka
kodwa ngiyacela ukuthi bangakunqindi bazi ukuthi usafe awukho kwepolitiki usendaweni ekuvunayo nekufanele uyabelonga lapha siyashoda mntaka baba and kubuhlungu mfethu ukudubula ngesibhamu ekuphela inhlamvu uzazi uyishiya endlini phuma endlini ngiyageza. Cha, ngidlulisa ukubonga kakhulu. Ngicabanga ukuthi ngokosikompilo lethu thina njengabantu abamaZulu, ngokudabuka ezweni lakaMthethwa eliney'nduna eziwu-49. Igodi nje zakithi ziwu-49, iy'nduna zomhlabathi lezi engikhuluma ngazo ezeyinsizwa ziwu-62. Ngokuthi-ke na igodi ngobukhulu bazo isona-ke sizwe esikhulu kakhulu kwaZulu ikwaMthethwa ngoba ila kudabuke khona isilo uShaka okuyisona esabumba amaZulu. Ilapho khona okukhuliswe khona ilembe leqa amanye amalembe ngokukhalipha. Ilapho khona okukhuliswe khona la okubuthwe khona isilo uShaka kaShayeki umntaka senza ngakhona. Ilapho khona ekuthe khona efika khona uNdlunkulu uMamhlongo uNandi efika lapha konina lumo kaMthethwa wafika naye isilo uShaka wasethatha uShaka wamfaka ebuthweni lika Ngomane. uNgomane-ke wayibutha ibutho lethulu lezicu ibutho lakithi kaMthethwa kuzohlukana phakathi kwebutho neviyo njengoba ukubona nje indaba ezitha kube ngathi ibutho lakithi likhulu kakhulu ingoba igodi zakithi iningi kakhulu ziqhamuka namaviyo iviyo nebutho izinto ezihlukene Kunjalo. Uma ngabe ngiqhamuka esigodini ngiqhamuka neviyo lasesigodini sakithi. Uma ngabe sengifika kumdidiyeli njengoba sididiyelwa uhlula bebhejile nje sesizoba ibutho lenkosi elididiyelwa umdletshe. Angikwazi ukukhuleka mina kumdletshe ngizokhulekelwa induna yami engiphethe esigodini seviyo. Induna yami ayikwazi ukukhuleka enkosini izokhulekelwa umdidiyeli. Umthethwa warriors ile lo bhuti otrenda kakhulu ku TikTok. Lo othanda abantu besimame. Cha uyamthanda. Uyamthanda. Umdletshe udlula bebhechini. Lo uswazi nje. Hayi ngizolahleka ngoba angikho la ku social media ngizohluleka ukuphendula. Angazi ifoni yami kuphi Mina uqobe. Cha ngizodlulisa nje ukubonga kakhulu ngokuthola ithuba elinjengaleli. Cha Nibhizi la kwaZulu. Anisifuni. Yeah. Awusisi bayahlanya lapha na ku TikTok ngalobhuti. Makaqala athi Ngikalifoni ngikuboniseni. Manini ubatshele bathathe nakho. Nako wakwaZulu lakhe akabe beqala ngasineke nje before bethola original. Baqale ngozozo. Cha impela lilona ibutho lakithi elididiyelo yena odlula bebhejile umfu kaNgomane bethi ngeke adlule umfu kaNgomane bathi imidlondle sayidla kabe sayidla khona esikhaleni. Kwadliwa imjonjo intombi ayikade ithi yamsele elinyisokalayo njengoba usho nje ukuthi umuntu omnandi intombi cha kusukela nje ebujongeni bakhe emncane wathi intombi ihambisa imjonjo yayiphambanisa yisa kuyena kanti kwakufanele iyesokelela yavele ihamba imjonjo yadliwa kabi ngorong. Uyabo kwenza kanje leyo mbeka mehlwana leyo ngoba phela aqanjwa mangayibongweni. Mfuthu kulesimo esibhekene naso eningizimu Afrika njengamanje sesiphetha isiphi into ongayibalula mfuthu umntaka baba ngiyacela mfuthu ukuthi nawe ukuhlahlule ukuthi manibuka nikude kuphi ungagqumezela emakhosini ngoba enye inkinga sinawo umntaka baba sibona amakhosi ethule wonke futhi siyazi ukuthi angaphansi kahulumeni and okunye amakhosi kwakuvele ku wrong ukuthi abe ngaphansi kahulumeni kwasona isilo kwafanele ngabe siyimele le nto yokuthi kuthiwe isilo sibe nabaluleki abathi mawuye wathi kuyobe sewuhlasela ubani izinto lezo ezibulala ubukhosi ezibulala impilo futhi masingafa thina ngoba sifuneka nje thina sikwazi ukufohla sisebenzise iconstitution nomthetho uyimele kuyophela ngayo yonke into esiyenzayo nosala nithi akasekho uphakela akasekho uJacinta nongizwe
Cha, kuzwakele indaba ezitha futhi kuyezwela kakhulu. Thina siyathokoza kakhulu uma ngabe kusukela kudala impi makuthiwa iyacathama. Yayibonwa uhlanya ukuthi kunempelele ngale ngaphansi. Bese ke likhuphuka lizoyitshela obhoti ekhaya ukuthi cha ngikhuluma nje ngempi endawo General, okay. yeah ukuthi nansi impi inyathela amasimba abantwana kunabantu abalele ngale komuzi bazoqeda ngabantu bese liyaphuma bese kuphuma umdidiyeli eyokhuleka enkosini ukuthi nansi impi singenile kodwa isuke isishayiwe ukuthi sesiphusha impi sayiphushela lapha ngokubuka ukuthi nayi izoqeda ngezwe lakithi izweke lalivele livikelwa yinsizwa ngaso sonke isikhathi impi yayithi mayingena ekhaya ingababulala abantu besimame ifuna nje iyinsizwa ngoba iyazi ukuthi umgogodle wezwe izinsizwa siyafisa futhi ukuthi nabantu abaholi balelizwe lakithi kaZulu beyibuka lento ngoba asithandi ngempela nezwe lethu sifisa ukuthi abantu esibazele nabantu abazokhuliswa abantu esibazele bekhulele ezweni eliclean elihle sicela ukuthi kena ezweni lakithi behamba abantu abangenawo amaphepha angekho emthethweni abahleli ngokungekho emthethweni asamsana sibafuni elethu izwe manje kwenziwa yini amakhosi entweni ekhulunywa ngokuthi ayikho emthethweni engaphawuli uyayibona ipolitiki ukuthi iniphethe ngakanani ekuregulating amakhosi nomphakathi wonkana ngoba kuya ngokuthi ubenefita ayini kumuphi ongqongqoshe nakumuphi uhulumeni nokuthi ikhulu itheni ukuthula kwamakhosi kanje yabona mina ngiyaqala kubona mina a silence of our leaders is so loud. I think the silence of our leaders is very loud. Leyo nto leyo and one day bawugcina bethi baphethe kanti sikusinda ubasket abasenalutho ngoba la sikhuluma ngeqiniso kodwa ukuveza futhi indaba ezithi ukuthi akhona amanye ngicabanga ukuthi uphayile umthakathi adile emasontweni adlule ayihlangene impela nganoma u20 noma abanini amakhosi ezoveza khona ukuthi hayi awahambisani nawo lento inkinga ngifuna ukukhuluma ingagcina amanye agcine ngokusho mana angithi enye into la ukuthi bafika eindaweni zamakhosi bayarenda bakhokhe the procession fee inkosi yadla induna siyadla nomuntu oqasha kuyena kuyadla so leyo nto leyo vele funa sazi thina ukuthi njengoba silwa lento silwa nabantu bokufika siphinde fanele ukuthi silwa sodwa and then ngoba umuntu ophazamisa ukudla kwakho lo muntu lo uyisitha kwena vele we are enemies amongst each other and lokho ufuna sikwazi ukuthi sikusho ukuthi namakhosi njobe emunyunga nje no lokhujana yabona isweet mawulumunyu ngahlala esenta nolimo uze lumunyu kahle ujuice uye ngapha nangapha nondunankulu wethu yamunyu namaqembu ezepolitiki ayamunyu abakwazi ukukhuluma beqhashe nje njengesivalo sechampagne funa nazo ukuthi sibhekele nempi mina ke nje mina ngisengikhuluma ngami ngqo ngacalculate mfowethu ukuthi njoba ngineminyaka e45 namhlanje ngineminyaka mina 45 years ago I never existed engangena inkingi sengihambe ngajula ngaze ngafika lapho ngitshena abantu ukuthi ngizofa ngifuna nazo ukuthi leli izwe lafela ubaba omkhulu bethu sibancoma bese bathuneni ngelinye ilanga niyoncoma thina noma nibonge thina I can never allow myself to be a coward and to be defeated in my own country, in my own home, in my own land, in my own right, in my own constitution, to be defeated by the beneficial politicians that are allowing this to happen on their hands in the name of xenophobia, in the name of tribalism,
as we are singing here, as we are celebrating who we are, acknowledging who we are, we're acknowledging Africa Day and everything. But now we are being politicized when we are non-political. We can never allow that. Kill me today, but I know thousands and thousands of Ngizwe, Phakela Mthakathi, Jacinta will rise again. And you can never, amanzi lawa. Ngeke uyivala zonke imbobo. Khona lazo amanzi mayengashona ngaphansi. Azoyifuna indlela. Uyobona kunempopho manje kuthiwa kunempopho ihoni sesiyongena empophomeni lapha. Kanti lamanzi wena uthi wavimbelela. Ngiyoba impopho mayeyoni. Hawu bakithi. Ngiyakutshela. Cha siyakhuleka impela emakhosini. Amakhosi akaZulu maningi kakhulu. Ngicabanga ukuthi kuyofanele amakhosi engenelele ngendlela eyiyona ngoba ayobusa lephizwe uma ngabe elidedela leli alibusayo enikeza abantu bokuhamba ukuthi alibusizwe. Alikho izwe ke liyafelwa ukuze libe khona. Igazi ke kwaZulu liyakhuluma mali ke lachitheka. Ngaso sonke isikhathi sineyindawo okuthiwa ko Brad River eqanjwe ngeindawo lapho kwachitheka khona igazi. Siyakhuleka nje emakhosini onke akithi kwaZulu ukuthi angenelele siklinizwe lakithi ukuze eyokwazi ukulibusizwe ngendlela eyiyona. Umnotho awudlayo njengamanje emncane kunomnotho othathwa abantu bohamba. Ngicabanga ukuthi ingoba bayawubona umnotho lo abawudlayo lo osithekile abawuboni. Kodwa uma ngabe bangase besilekelele ekutheni liklinika izwe bayobona ukuthi igolide lelakade belilahla. Kandithi taba ya bogoshi ke taba ya gore o no tswalelwa go yona a o kgethe go ba kgoshi. O no re go tsoga o thoma o tlhalefa ba go botsa gore Maqengwane so o inkosi phela wena o se aware. So ka tlhompho e kgolo dikgoshi le tsona le di na le di-personality tse di different. Re ka se re ge rena re nyaka gore dilo di diragale ka tsela e ra ba force go ba ra expect gore le bone ba dire ka tsela e. Re bolela ka tabeng ya bogoshi, re bolela ka taba e le gore e a direga mo countryng ya rena. Nna ke na le question go wena Zozo gore as wena motho e leng gore re ba bitsa di-citizen journalist, right? Ke bona gantši mola di-pageng tša gago o ntšha dilo tše di diragalago mo Afrika Borwa tša setšo le dilo tša di-political, o ntšha dilo tše dintšintši. So question ya ka go wena ke gore a o tšhabe gore o ka feleletša batho ba re why o posta lento go page yakho yebo jale ka re shitse go na le something wahle baba uzobasokana awuthandi na awuthandi na yes usaba akasabi hawu ukusama ye ukuchaba chawulela uboshiwe lo ukuchaba je isho ukuthi njengoba yini emenza ukuthi mina kanichabi ngoba mina kajichabi ngoba ayebevuna ukuqhubeka ngazi please mina karichabi swanena sivori fondena fire fandai khuda ibchoncho samashira ingwena khonai niti yes mbuwa niti manimbuisana nahina iphakeliwe khazoni ashuwe Zozo ba boredi mo gae o rena ga a tshabe selo ka baka la o rena ebile le ge ba bolela ka yena o rena le ge ba bolela ka yena hayi ngiyasichaba silo nna hayi uyasibonda ntombi ya phumendlini ya ngana ukuthi sisiyaphetha manje ngana ukuthi sisiyaphetha kodwa basivule ngomthandazo funa sivale ngomthandazo impela abafowethu ngana ukuthi sicela ukunikeza ithuba lokuphetha Toy Pele
Wayiphelela. Wayiphelela. Ikhalaphi. Hayibo. Sizahosi tikhalaphi. Alo ikhalaphi. Ikhalaphi. Sizahosi tikhalaphi. Sidluzwa yiyo le ndoda ezake yagongothi. Sidluzwa yiyo le ndoda Ezake nayo. Yakongoti njalo. Endoda ezake nawo. Yakongoti njalo. Le ndoda ezake nayo. Kawuvuma yakongoti njalo le ndoda ezake nayo yakongoti njalo le ndoda ezake nayo yakongoti njalo le ndoda ezake nayo yakongoti Wathi khalaphi into yethu sizahosi ukuthi khalaphi awikhalaphi into yethu sizahosi ukuthi khalaphi wathi emgungundlovu ashongo njalo wathi wathi emgungundlovu ashongo njalo haya bungaphethe emgungundlovu ashongo njalo haya buzosala wathi emgungundlovu ashongo njalo haya bungaphethe emgungundlovu ashongo njalo sithi haya buzosala wathi nithatheni imikhondo nithatheni imikhondo nibambe niphakamsele phezulu angejalo uzosala nithatheni imikhondo nithatheni imikhondo nibambe niphakamsele phezulu angejalo uzosala emgungundlovu ashongo njalo haya bungaphethe emgungundlovu ashongo njalo haya buzosala wathi emgungundlovu ashongo njalo haya bungaphethe emgungundlovu ashongo njalo haya buzosala Ngithwele inqaba yezidwedwe intombazana ngithwele izidwedwe intombazana ngithwele izidwedwe intombazana
bafowethu siyabonga kakhulu Bhinca Nation Mark G Chill and Network Podcast njengamanje siyayigqobha lezozo siyabonga kakhulu bafowethu kuyibutho okade kuyilona njengamanje lesinandiselayo sije siyabonga kakhulu uthi don't forget to subscribe and like and comment and share then next week don't forget to watch our beautiful show. Tifuna abantu abadala hayi nganga bafane funa abantu abadala hayi nganga bafane mina namhlanje hayi nganga bafane hayi nganga bafane